Sanibonani wengane zakwethu, angibingelele phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ezindabeni Mfezeko Media. Mina igama lami nguMfezeko Ntuthu Ngakhumali Lasibona amakomenti ezophinde ngicela ngana kwethu ke ukuthi mangabe usemosha kuleli khasi wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ungilandela ekhasini ku-Facebook @Mfezeko Lasibona yamakomenti. Nganza kwethu ke kanjalo futhi na ku-TikTok @Mfezeko Media, kanjalo laphana ke ku-Instagram @Mfezeko_162. Ngaza ukuthi udaba osigena kulo namhlanje udaba oluthinta insizwa esincane laphana uSpikili. Uzokhumbula ukuthi-ke insizwa iyaziwe ey'nkundleni zokuxhumana nje, kanjalo nge-content eyishaya nabafana abokhabala ijojo, kanjalo amadodana kaNuba. Baningi kakhulu nganza kwethu-ke abantu ebambisene nabo endimeni nje ikaqeda isizungu. Uzokhumbuleka nganza kwethu ukuthi uSpikili insizwa ebonakala-ke ikhombisa laphana ey'nkundleni zokuxhumana-ke isho nokusho ukuthi yazifela ngonaleti aphiwe inganza kwethu. Uzokhumbuleka ukuthi-ke njengoba sisuke emncintiswaneni wama-Metro Awards, laphana-ke uNaledi aphiwe ungomunye wabantu akade baqokiwe emkhakheni we-Best African Pop kanjalo Best R&B. Laphana-ke nokwenzekile-ke ukuthi-ke akazange abuye nayo indondo. Insizwa kuSpikili ibe siphumela obala izolo ukuthi-ke ngoba uNaledi engaphumanga nendondo, yena-ke useyitholile indondo yakhe, uyam-awada ngale ndondo-ke ye-Best Artist in the World-ke nganza kwethu. Nansi ividiyo lakade ichaza khona ukuthi-ke kungani ithatha isinqumo sokuthi-ke ithengele le ntokazi laphana-ke indondo ye-Best Music in the World-ke la Best Artist in the World, ngoba-ke uchazele ukuthi imizwa yakhe mkhulu kakhulu, ijulile ngoNaledi aphiwe, akhona ukuthi baphushe i-content kuphela, kodwa-ke uthanda okwangempela, nanokuthi-ke usanemoto ayithengile laphana i-number plate epersonalize ukuthi Naledi 06. Nganza kwethu mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula ngodaba oluthinta uSpikili kanjalo noNaledi aphiwe. Naledi mama, ngiyakuthanda mama. Hlala comment section-ke ngizwe ukuthi lithini lwakho uvo ngalolu daba. Nansi ividiyo uSpikili echaza kabanzi mayelana nokuthengela uNaledi aphiwe indodo. Bafowethu, njengoba benazo ukuthi sonke besiya kwama-Metro Awards, uNaledi akazange ayithole i-award yakhe, so ngithatha isinqumo bafowethu sokuthi ngimthengele mina i-award engizoyisa kuyena because ubeyideserve. And bafowethu, sometimes into ningayitshela ukuthi iwumdlalo, niyitshela ukuthi umuntu usuke eshaya i-content, kunezinto ezithinta umuntu ngaphakathi in terms of uthando, njengoba uNaledi ngimthanda kakhulu nganza kwethu. So ukudecide kwami ngiveda ningayithenga eyami nabalandeli bami le award siyisa kuyena uNaledi. Lokho sisazokhuluma ne-management yakhe ukuthi ifika kanjani kuyena. So nganza kwethu nayi award ngibuye ukuyithenga njengamanje, ikuzomela ukuthi igcine ifikile kuyena. Iyona award engiyithengile le, ibhaliwe, iyona ngim-awada ngayo nganza kwethu because ubeyideserve le award. And ngikhankase kakhulu ngothando enginalo ngaphakathi, ngayinikela ekuthenini kumele igcine ifike uthando lami engimnika lona lugcine libonakele. Kepha kwazanga ukuthi kwenzeke lokho, wangayithola i-chance yokuthi awine laphana. So njengamanje ngiyamwinisa mina, ngithi nje nayi award yakho uNaledi, anginakho okuningi. Ngiyakuthanda mama.